Imini yesabatha ibenhle owangcwele. Sizovula ngehlabelelo 93 inkosi buseliphama kwebanga. Thina siyamthanda lona sendesa agetina siyamthanda sindisa agesihlangu sethu isihlangu sethu thina siyamthanda lona thina siyamthanda asophelela sonke Ujehova asophelela sonke Ujehova wena uyamdinga lona awufolo wena uyamdinga lona awufolo kuphela kwakhe
Ali, Ali, Esina, Esina, Bupela ikama, Liga Jehova, Esina, Sina. Kuphela igama likaJehova esingasinda igama likaJehova esingasinda. Asinazo, asinazo lezihlalo, awugesi na vida, esi na vida, awuge asinazo, asinazo lezihlalo, awugesi na vida, esi kuphela igama likaJehova esingavila igama likaJehova esingavila. Kuphela igama likaJehova esingavila, esingavila. Kuphela igama asinazo, asinazo lezikhali, awugesinalwa, asinazo, asinazo lezikhali, awugesinalwa, kuphela igama likaJehova esingalwa, esingalwa,
Asibonge. Mangaso namhlanje sithi Ujehova Unkulunkulu kaIsrael usephakathi kwethu. Ujehova Unkulunkulu kaIsrael usephakathi kwethu. Ngizofunda incwadi kaGenesis 32 from verse 27 kuya 29. Leyo ndoda yathi kuye, "Ngubani igama lakho?" Wayephendula wathi, "NginguJakobe." Yayisithi kuye, "Awusezubizwa ngokuthi nguJakobe, usuzobizwa ngokuthi unguIsrael, ngokuba ulwe noNkulunkulu walwa nabantu wanqoba." Awusezubizwa ngokuthi unguJakobe, uzobizwa ngokuthi unguIsrael, ngoba ulwe noNkulunkulu walwa nabantu wanqoba. Abantu abaningi bayayazi indaba kaJakobe, angizoyiqala phansi. Kodwa ngiqondene naleli gama lokuthi uJakobe wabizwa ngokuthi unguIsrael. Leli gama lokuthi unguIsrael walithola uNkulunkulu esendleleni. Wathi nje esendleleni ehluphekile, wayese ehlangana nendoda, babambana naye kwaze kwasa. Yayisithi le ndoda, "Ngidedele." Wathi, "Cha, angeke ngikudedele. Ngicela ukuthi ungibusise." Ithi-ke le ndoda, "Ubani wena?" Ithi-ke uJakobe, "Cha, nguJakobe." Ithi-ke le ndoda, "Awusezi kuba uyena uJakobe, usuzoba uIsrael, ngoba ulwile noNkulunkulu walwa nabantu wanqoba." Ngiyazi-ke ukuthi abantu abaningi laba ababengenokuhlubuka baye bethathe izingathekiso bese bethi sekuyiqiniso. Awukwazi ukuthi ngoba wathi uNkulunkulu ulwile noNkulunkulu bese kuqhamuka umuntu ethi, "Hayi, umuntu uyalwa noNkulunkulu." Ngoba isingathekiso leso. Uma uzofunda incwadi kaIsaiah 41 from verse 8, uthi uNkulunkulu uAbrahame umngani wami, noma uAbrahame ngothandiwe wami. Kodwa ngokuqondile ukuthi uAbrahame umngani wami. Awuwazi ukuthi busuthi ngoba uthena uNkulunkulu uAbrahame umngani wami bese uthi wena, "Hayi, uAbrahame wayemngani kaNkulunkulu." Ngoba isingathekiso leso. Noma ethi uNkulunkulu kuJakobe "Ulwe nami wangehlula." Awukwazi ukusukwakha inkolo ukuthi uJakobe wehlula uNkulunkulu. Kanjalo uma ethi uNkulunkulu kuMose, uMose uzoba uNkulunkulu kuAaroni, bese uthi uMose wayeUnkulunkulu. Ngoba ukuthi uMose uzoba uNkulunkulu kuAaroni isingathekiso leso. Kodwa okubalekile ngoJakobe ukuthi uJakobe uNkulunkulu wamthanda kakhulu. uJakobe wazala amadodana awu-12. Kulamadodana awu-12 bagcina sebeseGibhithe. Bese eGibhithe lamadodana kaJakobe owayeseUIsrael ngaleso sikhathi ayesehlupheka kakhulu eGibhithe.
ngoba amadodana kaIsrael ongakwase kuyinzalo yakhe ngaleso sikhathi ayazi indaba kaNkulunkulu ayisiyamcela uNkulunkulu ukuthi ehle ezulwini ezobakhulula ebuqeleni kwaFaro. Nangempela uNkulunkulu wehla ezulwini wabakhulula ebuqeleni kwaFaro eGibhithe wahamba nabo. Kodwa uthe esendleleni wayesebanikeza inkolo, esebanikeza indlela ofuna yena bephile ngayo. Inkolo kaJehova yaqala ukuba khona emhlabeni yehliswa uNkulunkulu ngokuphelele ngoMose. Kwangakho ukuthi ngaphambili abantu bakaJehova babengamkhozi uNkulunkulu. Kodwa imithetho ephelele ngokuthi uNkulunkulu kufanele simkhonze kanjani yehlela emadodaneni noma enzalweni kaIsrael okwakungamadodana awu-12 ngaleso sikhathi ayeseyizizwe eziwu-12. Siyazi-ke hlale sikhuluma ngokuthi le nkolo yehla kanjani kubantwana noma kwinzalo kaIsrael. Yayisiba inkolo yabantwana bakwaIsrael ababengamaHebheru ngokwesizwe. Kodwa ngalesi sikhathi lesi sebese eGibhithe base baziwa kakhulu ukuthi abantwana bakaIsrael, abantwana bakaJakobe. uNkulunkulu ukuzibonisa ukuthi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba wazibonisa kubantwana bakaJakobe, kubantwana bakwaIsrael. uNkulunkulu ukuzichaza ukuthi igama lakhe uJehova wazichaza kuMose owaye einzalo kaIsrael. Bahamba abantwana bakwaIsrael noNkulunkulu baze bayofika eCanaan. Bagcina sebeyisizwe esikhulu. Kwaze kwagcina sekuqhamuka amakhosi aba njengoSaul. Kwagcina sekunamakhosi anjengoDavid. Kwagcina kunamakhosi anjengoSolomon. Beqhamuka kulesi sizwe. Ngaleso sikhathi isizwe sakwaIsrael sasibuswa umthetho kaNkulunkulu, lo okuthiwa itheocracy. Noma sesiphethwa amakhosi, kodwa sasibuswa umthetho kaNkulunkulu, itheocracy. Isona sizwe kuphela esazi ukuthi sake sabuswa umthetho kaNkulunkulu silapha emhlabeni. Kodwa kwahamba bamhlubuka uNkulunkulu, bamhlubuka besekhona noma bamhlubuka bese esekhona amakhosi anjengoDavid, amakhosi anjengoSolomon. Ngoba noma sebehamba endleleni babemhlubuka uNkulunkulu. Kodwa emva kwaSolomon umbuso kaIsrael noma wesizwe sakwaIsrael wehlukana kabili. Kwathi izizwe eziwu-10 zaba nombuso wazo zase ziyibiza ngokuthi zingama-Israelites. Kwase kuthi izizwe ezimbili nazo zaba nombuso wazo zayibiza ngokuthi zingamaJuda. Maba bethikela abangamaJuda bakha umkhosi kaJuda kungenxa ukuthi uJuda uIsrael wayeshilo ngenkathi babusisa ukuthi ubukhosi bovela endlini kaJuda. So lokhu ukuthi bangamaJuda kusukela endodaneni kaJakobe eyayibizwa ngokuthiwa uJuda.
yathi mayisihlukene kabili lemkhosi noma lobukhosi lokhu bakwa-Israel kwasheshe kwaphela ngoba babe ngasamkhonzi uJehova base behlaselwa ngezinye izizwe zabathumba ubukhosi bagcina sekuphelile. Kodwa kwasekuqhubeka kulendlu kaJuda. Cishe ubukhosi bendlu kaJuda kwaba khona iminyaka e150 lobu bendlu kaIsrael sephelile. Ngenkathi uYeshua ezalwa isizwe samaJuda sasahlangene kodwa bengaseyibukhosi nabo sebehlulwe sebeyikholoni baqala baba yikholoni yamazizwe eziningi namaGreek baba yikholoni yawo kodwa bagcina beyikholoni yamaRoma. So ngenkathi uYeshua ezalwa isizwe samaJuda okuyindlu kaIsrael base bengaphansi kwekholoni yamaRoma mangaphosisi. Kodwa kwathi uma ngabe noma kwathi ekuhambeni kaYeshua ngoba uYeshua wahamba cishe eminyakeni yo40 AD kwathi ngo70 AD isizwe samaRoma sayihlasela iJerusalem sawahlasela amaJuda sawahlasela ama-Israelites sawahlasela amaHebheru ngoba wonke lawo magama asho indlu eyodwa bawanqoba bayidla iJerusalem. Kodwa into enkulu engifisa kuba ningayikhohlwa niyazi nonke ukuthi amaRoma eseyinqobile indlu kaIsraelites bayiqeda inkolo kaJehova. Kodwa ngenkathi beqeda inkolo kaJehova kwase kukhona ukuprofeta okwase kwenziwe uLokhuza umprofeti inkosi uLokhuza uDavid. Uma ufunda kumaHubo 83 verse 1 to 4 kuthi Unkulunkulu ungathuli ungaba isithuli ungali ukukhuluma uNkulunkulu ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela nabakuzondayo bayakuvukela. Ngamanye amazwi abantu noma izizwe ezayivukela indlu kaIsrael zazivukela uJehova ngoba uJehova wayesebhalile wayesekushilo ukuthi isizwe sikaIsrael siyisizwe sakhe wasibusisa. uJehova wayesesenzile isithembiso noma isivumelwano nendlu kaIsrael ukuthi yena uzoba uNkulunkulu wabo bese bona bemkhonza njengoba beUnkulunkulu wabo nje uzobenzela yonke into noma iluphi usize abanalo uzoqhamuka ebenzele lona ebakhiphe kulona. Kodwa bona in return into obheke ukuthi uNkulunkulu beyenze ukuba bemkhonze lokho othi abakwenze bekwenze lokho othi abangakwenzi bengakwenzi. Lesi sivumelwano senziwa
kwahlalwa phansi senziwa safundwa ngoba it was a contract. Njengoba usuke ungena kwi-contract ukuthi mina ngizokwenza ukuthi wena wenza ukuthi, kwaba nesivumelwano, a covenant eyaba khona phakathi kwendlu kaIsrayeli noNkulunkulu ukuthi ethi uJehova, mina ngizoba uNkulunkulu wenu, mina ngizoba ubaba wenu, nina nibe abantu abami, mina ngizonibheka noma kuyiphinto eyenzekayo imina engizokwazi ukunikhipha kuyo, nina kuphela nibheke ukuthi ningihloniphe ngokuthi lento engitshela ukuthi yenzeni niyenze njengobaba wenu. Nangempela uNkulunkulu uyena owaqala ukwenza yonke into eyenzela abantwana bakwaIsrayeli. Ziningi kakhulu izinto uNkulunkulu owazenzela abantwana bakwaIsrayeli. Kodwa enkulu kakhulu esizaziyo ukuthi uNkulunkulu kaIsrayeli wabalwela ebakhipha eGibhithe ngendlela eziningi engengiyibale. Abathi noma sebephumile wahamba nabo. Okwathi mangabe sebehlaselwa isizwe samaGibhithe wavula ulwandle bangena kulo bahamba kulo, kodwa ukuthema sengihamba isizwe samaGibhithe sona amabutho aso acwila elwandle. Into enkulu kakhulu le uNkulunkulu wayenzela abantwana bakaIsrayeli ongekho uNkulunkulu ongayenza. Wabahambisa nefu elalibabheka emini ukuthi bengashiswa ilanga. Wabahambisa nomlilo owenza ukuthi ubusuku bufane nemini. Kwakuthi mangabe bomile bevele uMose shaye itshe kuphuma amanzi bephuze bonke, babe baningi, babe belele kubantu abako 1 million something, bebe close to 2 million. Bathi mabelambile wehlisa ukudla ezulwini, wehlisa imana, ekuseni bedle isinkwa semihla ngemihla, ebusuku bedle inyama, bonke lokhu kuvela ezulwini. Kodwa benomthetho uNkulunkulu obabekele wona, umthetho omkhulu uNkulunkulu owababekele wona ilo othi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Umthetho omkhulu uNkulunkulu owababekele wona ilo othi uyena yedwa umsindisi, akakho omunye umuntu owumsindisi. Ngiyafisa ukuba ngifunde incwadi kaIsaiah 43 verse 10 to 11, ngoba le ncwadi isisekelo somuntu olandela uJehova. Uthi-ke uJehova, ningofakazi bami, kusho uJehova, nenceku yami engiyikhethileyo, ukuze nazi futhi ningikhonze, niqonde ukuthi mina nginguye. Mina nginguye. Siyakubonga nguye onguye, siyakubonga Nkosi yethu, siyakubonga nguye onguye, siyakubonga Nkosi yethu, siyakubonga
Wenkosi yamaNazaretha siyakubonga uye wenkosi yamaNazaretha siyakubonga wenkosi ngizama ukuthi ngicacise nakulabo abangazi nalabo abenza ngabomu abenza sengathi abazi kanti bangena ukuhlubuka ukuthi yipi into esilinka noJehova, yipi into esilinka noIsrael. uJehova oyichaze ngokuthi uyena yedwa umsindisi. nguJehova oyichaze ngokuthi nguyena yedwa onguye. Kodwa lesi sihlabelelo engisihlabelelayo safika noShembe. Wathi uShembe uJehova uyinkosi yamaNazaretha. Onguye inkosi yamaNazaretha. Uthi-ke uJehova akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami, futhi akekho oyokwenziwa ngasemva kwami. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. This is the key. This is the principle. Okufanele amaNazaretha kaNkulunkulu ebuswe yiwo, ukuthi uJehova wazisholo yena ukuthi akakho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwakhe, futhi akekho uNkulunkulu oyokwenziwa ngemva kwakhe. Akekho uNkulunkulu, akakho umuntu oyoba umsindisi ngaphandle kwakhe. This is the principle okufanele ukuthi nihambe ngayo noma singasekho emhlabeni. Ukuthi uJehova igama lakhe nguye onguye. uJehova uyena yedwa uNkulunkulu esiphila ngaye. Asikaze sibe noNkulunkulu owakwaba khona ngaphandle ngaphambi kwaJehova, futhi ngeke sibe nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova. Asinakuba nomunye umsindisi ngaphandle kwaJehova, ngoba uShembe usifundise ngoJehova. Ngakho-ke mase kuqhamuka omunye umuntu ethi uJehova noma ethi uNkulunkulu, anokwazi ukuthi lo muntu lo uyihlubuka kuleli bandla lamaNazaretha, ngoba inkosi yamaNazaretha unguye onguye. Inkosi yamaNazaretha uJehova. uNkulunkulu wamaNazaretha uJehova. Amen. Manje na-ke abaprofeti bakwa-Israyeli babona ukuthi izizwe ezimhlophe noma izizwe eziningi abezizwe baphatheke kabi ngale ndaba ukuthi lesi sizwe esimnyama sinoNkulunkulu esihamba naye ongafani noNkulunkulu baso. SinoNkulunkulu okwazi ukuthi ehambise ifu nabantu for 40 years. SinoNkulunkulu okwazi ukuthi ehlukanise ulwandle kuhamba abantu phakathi.
sinoNkulunkulu okwazi ukuthi elethe umlilo abantu bekhanyisele umlilo ubusuku bonke kufanele imini. BanoNkulunkulu okwazi ukuthi mase bomile ebaphuzisa amanzi. BanoNkulunkulu abakwazi ukuthi bethi mangabe belambile ebaphukudla for 40 years. Leyo nto ayikaze ibe khona emhlabeni. Yagcina ngoNkulunkulu wethu kuphela. Amen. Laba bantu bahamba endleleni for 40 years baganwa bazala abantwana nabo bakhula baba zinsizwa. Abanye baze bagcina nabo sebeganwa bese endleleni behamba noNkulunkulu. And akusiyona inganekwane leyo. This is a fact. This is a historical fact. Into eyenzeka ngempela. Ngakho-ke uma njengoba nilapha njena sinibuyisa kulowo Nkulunkulu esamnikezwa uShembe maqede sabuye samlahla. Sinibuyisa kulowo Nkulunkulu. Laba bezizwe basebelwela ukuthi lo Nkulunkulu bamkhipha kanjani kulesi sizwe. Base bengena njengenyoka ingena kuAdam. Sebethi ayikho lento yaloNkulunkulu. Ayikho lento yaloNkulunkulu. Nabantu ke abamnya amaJuda namaIsrael akwemukela lokho ukuthi hayi asinayo uNkulunkulu. Ababe bona besa gcina izinto uNkulunkulu oyishilo ukuthi abangayigcina. Bathi laba bezizwe asibaqede. Sithi isiprofeto sika David bahlangana bathi asibaqobe sibaqede laba bantu. Senze ukuthi igama lika Israyeli lingabe lisaphathwa. Asikwenze ukuthi igama lika Israel lingabe lisaphathwa. Nangempela bathi mangabe sebebanqobile baba namaKristi bayiqeda yonke inkolo kaIsrael, baqeda isabatha, baqeda yonke into, bakhuluma yonke into ngendlela ukuthi beyiqede lento. Basebakha inkolo yabo. Uma bakha lenkolo yabo basebethi ngaphansi kwalenkolo yabo asiphili ngaphansi komthetho kaJehova. Kodwa abaze basho ukuthi kaJehova manje asiphili ngaphansi komthetho. Kodwa kumaKristu baba specific bathi asiphili ngaphansi kwalomthetho. Yonke lento loJehova wenu isithixo senu. Uyabona ukuthi labantu bahlanipheka kanjani. uJehova uthena niyongikhonza ngokugcina umthetho wami. Basebethi bona noba ngamakholwa ngokulahla umthetho kaJehova. Noba ngamakholwa ngokulahla umthetho kaJehova. Kodwa uJehova yena uthena noba ngaphansi kwami uma nigcina umthetho wami. Wabamtshela futhi ukuthi uma ningawugcina umthetho wami nothola isiqalekiso kuyokwenzeka lokho nalokho nalokho. Wabhala kuDeuteronomy 28. Noma efika uYeshua wafika wathi uma ningawugcina umthetho kaNkulunkulu ngeke ningene ezulwini. Kodwa bona bama ngokuthi asaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Babuswa ileli ivangeli lokuthi asisaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Bayilandela inyoka, bayiyeka umthetho kaNkulunkulu. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi uNkulunkulu ngiqhubeke lapho okokuqala ngakafiki lapho uthi uNkulunkulu usiprofeto baceba ukulwa nabafihliweyo bakho bathi wozani sibaqothule
bengabe besaba isizwe negama lika Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Ukhona nje namhlanje sakhumbula igama lika Israyeli lutho. Namhlanje abantu abaningi abamnyama bathukuthela kabi uma ubatshela ukuthi bangamaHebheru bangama-Israyeli ngoba kwashiwo ukuthi kulwelwa ukuthi igama lika Israyeli liphele engqondweni zabantu, and they succeeded in doing that. Ukuthi igama lika Israyeli liphele engqondweni zabantu. Unkulunkulu wahamba wayesethuma umprofeti uShembe, Shembe, ukuthi amvuse lo Nkulunkulu owayesephelile eqedwa isizwe samaRoma. Besivuse lesi sizwe esasesiphelile siqedwa isizwe samaRoma. Bemvuse lo Israel okwasekuthiwa angeke akhunjulwe. Wayesethuma uShembe ukuthi lenkolo kaIsrael ayibuye, uIsrael akakhunjulwe. Njengoba silapha ke sinzalo kaIsrael sizokhumbula uIsrael. Kodwa lo Israel uNkulunkulu uthume uShembe ukuthi afundise ngoIsrael, afundise ngoNkulunkulu kaIsrael, afundise ngoNkulunkulu kaJakobe. Ngiyafisa ukuthi bonke abantu beyiqonde kahle lento ukuthi isukaphi iyapi. Ngoba kukhona ukudideka ngendaba kaShembe, ngoba oShembe sebebaningi. Indaba kaShembe isuka kumzazela. Umzazela lathi malifika izwi lithi akasuke elokhuzeni emahlabathini eyele entabamhlophe. Uthena esendleleni lafika izwi lathi lapho oya khona awusokubizwa ngokuthi ungwakwaKhumalo, usiyobizwa ukuthiwa uShembe. uNkulunkulu kususa lapho ngoba ufuna uphile, ngoba okhalweni lakho kuyozalwa umntwana oyoba isebenzi noma inceku kaNkulunkulu. Kodwa waze wahamba umzazela engazange wambona lo mntwana. Kuthe mangabe kubantwana enzalweni yakhe sekukhona umayekisa, kwasekuthi umntanakhe unhliziyo kuzozalwa uShembe ubaba mkhulu. Sekufika izwi limtshela ukuthi lo mntwana ozozalwa uye lona ubaba wakho okwakhulunywa kuye ngaye, igama lakhe uShembe. Uthe ezalo ubaba mkhulu unhliziyo wayesembiza ngegama esethi lo uShembe. Ngakho ukuthi Shembe igama lika baba mkhulu owaliqanjwa uyisemkhulu unhliziyo. Uma ungase ulalele intshumayelo kaBaba ilanga, ngaso sonke isikhathi uma ekhuluma ngobaba mkhulu wayethi uShembe, ngoba ukuthi uShembe igama lakhe. Kodwa lokhu ukuthi ubaba mkhulu uShembe igama lakhe kwangaqondiwe ezulwini ukuthi bese kuba nabantu bakwaShembe, ngoba umuntu wakwaShembe akalutho ezulwini.
noma akunabantu bakwashembe sebenikhohlisa benza sengathi kukhona into abayiye ezulwini abalutho into eyinto ezulwini umoya kaShembe hayi isibongo sakwaShembe umoya kaShembe oyinto ezulwini ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi umoya kaShembe akusiyona into eyaqala ngoShembe kodwa naseBhayibhelini khona eBhayibhelini kwakunomfana owayehamba nomprofeti uEliya owathi mangabe uEliya esezomthatha uNkulunkulu wayesethi uEliya cela okucelayo kuzokunikeza khona ngaphambi kokuba ngihambe wayesethi lo mfana ngicela ukuthi umoya wakho uphindwe kimi wathi uEliya ucele into enkulu kodwa uma ungibonile ngihamba inqola ifika ingithatha umoya wami uyobe wehlele kuwe nangempela uElisha wambona uEliya eselandwa inqola hamba kodwa ngenkathi ehamba kwasekuwa ingubo yakhe yasala emhlabeni wayeseyithatha uElisha eya naye emfuleni iJordan wayesefika ememeza ethi uNkulunkulu kaEliya ukuphi washaya ilokhuza umfula ngengubo kaEliya umfula wehlukana phakathi kwatshengisa ukuthi umoya kaEliya wehlele kuElisha kodwa kwakumfana wangawuye umfana wakhe kwakumfana nje wayesebenza naye kodwa ukuthi umoya kaEliya akuchazi ukuthi uEliya wayeUnkulunkulu kodwa kuchaza ukuthi lowo moya kaNkulunkulu owehlela kuEliya wagcina uswehlela kuElisha kodwa ngesikhathi uswehlela kuElisha kwase kuumoya kaEliya so nomoya kaShembe akuchazi ukuthi uShembe uNkulunkulu kodwa kuchaza ukuthi lowo moya uNkulunkulu owehlela kubaba mkhulu yilowo moya oyayewehlele kumuntu bese eba umuntu ongcwele ngelinye ilanga ingilosi ithi kimi uma abantu bekubuza ukuthi ukholwa kumuphi uShembe uyothi ngikholwa kuShembe owafika kubaba mkhulu wathi wena unguShembe ngoba kuwe kuhlala mina Shembe so into ebalekile lapha umoya kaShembe hayi isibongo sakwaShembe umoya kaShembe hayi isibongo sakwaShembe ithi ngilosi kithi ngelinye ilanga ubaba ilanga wayisine seyinsizwa ubaba mkhulu ehleli nabelungu basebetha abelungu lo mfana uthi ungwakho kodwa itexture yakhe itexture yabantu ongathi ama-Arab kumi kanjani wayesephendula ubaba mkhulu ethi uNkulunkulu umuntu umnikeza noma isikhumba esinjalo wayeseqhubeka ubaba mkhulu ethi kodwa lo mntwana akusiyena okwaShembe ngowakithi lo mntwana akusiyena okwaShembe kodwa ngowakithi ithi-ke ingilosi badideka abelungu ukuthi usho ukuthini ubaba mkhulu mayethi lo mntwana akusiyena okwaShembe kodwa ngowakithi uma ethi ubaba mkhulu akusiyena okwaShembe kodwa ngowakithi wayechaza ukuthi lo mntwana akasiyena wesibongo sakwaShembe kodwa lo mntwana ungwasezulwini njengoba nami ngiqhamuke ezulwini
So ubaba ilanga wayenomoya kaShembe. Kodwa hayi ukuthi bonke umuntu uthi ngoba Shembe ngesibongo bese banomoya kaShembe. Uyakuphika lokhu ubaba ilanga. Uthi wenye ilokhuza intshumayelo yakhe ubaba ilanga. uShembe lo owaphemba lobu Nazaretha wayengesiye umuntu wayevela ezulwini. Kodwa wayengaqala ukufika lapha emhlabeni. Wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo. Ayishiye ecabanga ukuthi izosala ilunge. Bese emuva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje abathi bangabaholi. Bengenawo umoya kaShembe. Bese beyiphambukisa lento sebeyiphendula ngokuthakathaba babo. Kusho babela. Uthi ubaba mkhulu uShembe wayengaqali ukufika la emhlabeni. Na ngaphambili wayefika. Kodwa ngenkathi efika ngaphambili wayengasiyena uShembe. Ngoba uthi ubaba mkhulu mina ngingumprofeti wasemandulo. Mina ngingumprofeti womkhathi. Ujehova uyayithi mangabe ebona isizwe esidukile ebese enquma ukuthi uzongithuma ngiye kuso. Kodwa ngaphambi kokuthi kwenzeke lokho uyayekhethe inkosazana nensizwa abanenhliziyo ehlanzekileyo ebese ebahlanganisa ngothando. Uma sebehlangene ngothando bese bayaganana. Bese uShembe owumoya ehlela esizalweni salomakoti noma salentombazana esikhethiwe uNkulunkulu ukuthi umprofeti uzozalwa kuyo. Uma ngabe esezalwa lo mprofeti ezalwe njengabo bonke abantwana ekhule njengabo bonke abantwana kodwa kuyothi semdala uNkulunkulu esefuna ukusebenza ngayo ebese ezibonakalisa ukuthi wena umprofeti wasemandulo, wena umprofeti womkhathi. Uthi ubaba mkhulu mina ukuze ngazi ukuthi ngumprofeti womkhathi kwenzeka inhlangakazi engathi uma ngabe ngimukela isidlo ngaso leso sikhathi kwanqamuka ukuba ngibe umuntu ozalwe umfazi nendoda. Wawusubuya lo moya usuphelela. Ngase ngiba khona ezulwini, ngaba khona emandulo, ngaba khona ngaphansi komhlaba, ngakwazi ukubona inhliziyo yomuntu. Kodwa kwenzeka lokho mhla ngimukeliswa isidlo ngisemukeliswa uNkulunkulu kwase kuyanqamuka ukuba ngibe umuntu ozelwe umfazi nendoda. Ngase ngiba yilowa umprofeti womkhathi. Kodwa wathi sengokwehlanu ngifika lapha. Kodwa ngesikhathi uShembe efika kwezinye indawo wayengasiyena uShembe. Ngoba uShembe uyayithi malo umprofeti eza esizweni bese ethatha lelo gama. Uma eza esizweni efike ethatha lelo gama. Uthe ma eza kwesizwe sakithi wathatha igama lokuthi uShembe. Kodwa yena uyisikhulu sasezulwini esiyayithunywa uNkulunkulu. Kodwa ezizweni eziningi kodwa sithi masifika la emhlabeni si-assume amagama ehlukene si-assume nelokhuza nobuzwe obehlukene. Uma ethunywa kumandiya uba yindiya, uma ethunywa kubelungu ebe abelungu, uma wakwathunywa umprofeti kuba ubelungu. Kodwa washo njalo ubaba mkhulu wathi uma ngithunywa kuleso sizwe ngiba yileso sizwe engithunywe yiso kodwa ngingumoya. Kodwa hayi ukuthi umuntu uthe ngoba ngokwaShembe bese banalo moya. Uyakwenqaba lokhu baba mkhulu uthi kuqhamuka abantu abanjengami, abantu abangabakwaShembe bese bethi ngoba bangabaholi singabaholi bamaNazaretha kodwa bengenawo umoya kaShembe.
bengenawo umoya kaNkulunkulu ukhiye umoya kaNkulunkulu lokho sakufundiswa ubaba omkhulu. Mhlale ngisho abantu bonke bayakwazi ukuthi ingilosi yathi kwafika ithunywa kubaba omkhulu emandulo dala, zafike zamtshela zathi leli bandla lizohamba lihambe liwe, abalandeli baleli bandla bengamkhonzi uJehova, kodwa lento yenziwa isuselwa enzalweni yakho. Ithi ingilosi base bambuza ubaba omkhulu ukuthi lento uzoyivika kanjani ukuthi leli bandla lingawi liwiswa inzalo yakho. Wayesethi ubaba omkhulu, ngicela uJehova angibusisele le ntandane yami ukuthi enzalweni yayo kube khona umntwana oyothi engasiyena wakwaShembe nesibongo, kodwa ebe nomoya kaShembe. Kwasho ubaba omkhulu lokho. Kodwa ngeke uyizwe leyo nto amaNazaretha eyidumisa, into ayidumisayo nje ukuthi bathini uvuso umuntu. Into enkulu uvuso umuntu. Kodwa uShembe yena wathi wakhuluma ngomoya. Nangempela ubaba omkhulu umama wamlobola ngeenkomo ezu-18. Wenqaba umfundisi umlangeni. Wathi uyenzelani leyo nto ukuthi ngathi umntwana engazukugana kwaShembe umlobola ngeenkomo ezu-18. Wathi ubaba omkhulu ngiyazi mithi ngenzani. Wakhula umama waba ngwakwaShembe. Ngisho ukugana wagana esuka kwaShembe. Ngaye ngachaza ukuthi ngo-1923 ngo-2003 wahlangana onhlangakazi bathi asikhishwe kwaShembe. Basikhipha ngakwaShembe ngeimbuzi ezimbili. Sangena kwakulaphana eGibisile lapho esahlatshelwa khona imbuzi ezimbili. Sangena ngaphakathi sadla inhlangakazi wasithatha wasisa kwaMpanza. Safike kwaMpanza samukelwa ubaba omncane. Ngicabanga ukuthi umfundisi wayesekhulile. Angikhuluma wona manga. Kwaku-May 2003. Kodwa kwathi ngoJuly kungena umhlangano waza unhlangazo wafika goqa phambi kwethu. Wathi ngiyaxolisa yonke into engayenza ngangibheda ngathi ngangenzani. Wathi leyo nto engayenza ithathe njengento engekho. Ubaba omkhulu ucishe wangibulala. Wathi ngifike ngenze into eningayazi bese ngicabanga ukuthi ingashintshwa yini. Sasitshelwa unhlangakazi ngoJuly 2003 wafike wabhuqa phambi kwethu ngalolu suku. Sinomfundisi uMphatsi. Sabusiswa. Umoya kaShembe wangena kithi. Njengoba ngilapha phambi kwenu njena ngehlela umoya kaShembe kodwa ngisiye nokaShembe. Futhi ayikho into ongayenza ngalokho. Ayikho into ongayenza. Ayikho into ongayenza lokho. Ithi ingilosi lithi sinomkhokheli mhla siqala leli bandla. Ithi namhlanje yena kufanele nazi ukuthi anisebona abakwaMpanza, anisebona abaphi. Ansenaye umama wenu, ansena ubaba wenu, anina udade wenu, anina umfowenu. Kodwa ezulwini ukhishwe ingilosi ezu-7 ukuthi zinibheke. Uma niqhuba nomsebenzi kuney'ngilosi ezu-7 ezinibhekile. Ithi-ke ingilosi, lezi ingilosi azimazi umama wakho, azimazi ubaba wakho, azimazi umfowenu, azazi lutho, zazi nina nobabili. Kusho ingilosi. Ithi kuze isikhathi lapho okofa khona umuntu nikhale kanti lo muntu ofile ubefuna ukubulala nina.
ithi lezi ingilosi ethunyelwe ezinye zinonya ezinye zinolaka ithi kodwa zinikezwe wonke amandla ithi nama nginayo icontrol kuzona ithi omunye umuntu uzembheka esacabanga into embi ngani sathi masiphuma abantu bakwaMpanza bahlangana bomndeni bathi bathatha umnikelo bayana ubaba uThixo bathi kusukela namhlanje na uMpanza umvangeli siyamkhipha emndenini wakwaMpanza engaphinde ebe umndeni ebize ngokuthi ngwakwaMpanza bakhipha umnikelo bayana ubaba uThixo bangagcina ngomnikelo bahamba bayohlaba imbuzi batshela amadlozi akwaMpanza ukuthi bayangikhipha kwaMpanza wangayithanda lento baba uThixo wabiza oma wabatshela ukuthi abantu bakwaMpanza bafike benza lento nalento wathi angazi noma lento abayenza bayayazi ngoba lo mntwana lona ukhisho ubaba ilanga etshela ma thina satshela ngoma ukuthi kwenzeke kanje batshela ubaba uThixo you know what happened lowo owayebhongoza kwaMpanza kwasa ngakusasefile namanje akekho wafa lo owayebhongoza wafa akazona ukuthi wabulawa yini kwasa ngakusasefile abantu bakwaMpanza ke bengaphatheki kabi uma bebona ngibaziba ngakhishwa kwaMpanza ngakhishwa ngomnikelo ngakhishwa ngembuzi yathi ingilosi njengoba sebekukhiphe ngomnikelo abakukhipha ngembuzi ungabusayihlanganisa nabo uma wehlanganisa nabo uyolimala ngoba sebekukhiphile so umuntu oza kimi engezi kimi ngokuthi ungwakwaMpanza akeze njengani nonke nje ngoba bangikhipha kodwa benza into abangayazi baningi abantu sebelimele belinyazwa lento baningi kodwa ngeke ngibachaze kodwa baningi futhi abasazolimala ngoba bacabanga ukuthi lento bayayazi abazilutho ngendaba yethu ngelinye ilanga kwaku 2007 ngathi ngilapha esicaweni ebuhleni sakwangena ucingo labafowabo kamkhokheli bathi hayi umkhokheli siyamlanda ngalokhu sisuke eGoli sizaye lapha sizomlanda khona apho kwaqhamuka ingilosi yathi bathini bathi bazolanda unomcebo kuwe bayazi ukuthi wahlanganisa kanjani nawe bathi nina lahlanganiswa amadoda athize ezweni elithize ningakabi bikho ngisho eziswini zabazali benu yathi bangobani bona bangacabanga ukuthi bengahlukanisa into eyahlanganisa ezulwini bangobani bona basuka ngempela bezeThekwini bathe bese Pietermaritzburg bangena kwiLukhuza kwigarage kwavela kwaqhamuka intombazana yababhunyela ngamanzi yena lo drive impela vela mbhunyela ngamanzi sabalinda nomkhokheli sithi siyabasilukhuza wathi bephuphe kuyele eGoli kwase drive umuntu sebebaleka sashala ucingo ekuseni ngintombazana yathi hey ifile ukuhlela isisitshela ukuthi kwenze njalo who are they bangobani bona bayazi ukuthi indaba yethu isukaphi bangobani bona yini eniyaziyo ngendaba kaNkulunkulu ngoba thina sihlala nengilosi from 2006 kuze kube manje akaze kube khona umuntu ohlala nengilosi angisho elukhuzeni ngisho kwi-Old Testament angaze ngizwe into eyenzeka kithi
uthanga umkhokheli bengibona ethi waphatheka kabi kanje indaba enzenja ngathi mina ayangiphathekile kabi futhi bengaphathekile kabi ngempela kodwa bengiphatheke kabi ngoba bengijulile ngokucabanga ngithi uNkulunkulu ufunani kithi lokhu ukuthi ekhiphe ingilosi eziwu7 esivikela kuzo zonke izitha yini uNkulunkulu oyifuna kithi ngizokwenza kanjani ukuthi ngenilise uNkulunkulu kulento oyifunayo saxoxela ngomnye umshumayeli uthi ubaba ilanga ubaba ilanga kwathi kusinwa kwavele kwaguqubala izulu lavelela ishaya imvula uthi ubaba ilanga wathumela intombazana uthi bathe beyibona intombazana yayiza newisa nehawu wayengena emgidini lina wayushaya umgidi ithi wasina nensizwa lina ithi wathi suka wayehamba phambi kwabo wathi Nkosi kukhona yini engikwenzile engakakuqedi ukwenza ongithume khona nambe ngifikele lo mbuzo ukuthi kukhona yini Nkosi engisabhekekile ukuthi ngikwenze ngicela Nkosi ukuthi lokho othi ngikwenze ungiphe insuku ezinde ungiphe iminyaka emide ngingabashila ababantu bengazilutho ngoba ungibonise into ongekho umuntu emhlabeni wakwayiboniswa kunezinto eziningi kakhulu esizaziyo nomkhokheli esingeke simxoxele kwanina ngisho science sinezinto eziningi abesizaziyo ngisho science nokuthi la emhlabeni sihleli nobani ama aliens into enjani yonke into esikhulunywa abelungu siyayilalela kodwa akusiyona lena siyazi yasezulwini manje na asiyona lento abantu abacabanga ukuthi siyiyo asiyona into esicabanga siyo uthi ke ubaba uma thina boshembe sisithela ngale kwaleli yaqhuma kovela oshembe abaningi nalo uyothi nami ngingushembe abantu bamlandele nomunye athi nami ngiushembe abantu bamlandele nenkawu iyothi nami ngiushembe abantu bayilandele kodwa ngiyaniyala ngithi ushembe mdleni ningamgcobi ngoba uma nimgcoba uyosuka masinyane ngithi funani ushembe womoya ngoba ushembe wenyama uyaphela uyadlula kodwa ushembe kamoya yena akadluli kuzohlwa kuzoba mnyama baningi abazohamba ebumnyameni uNkulunkulu uzokwenza inkokhelo lapha ekuphakameni kuzoba khona inkokhelo yendoda yayingcono ekaMamthembu ngoba uNkulunkulu wenza inkokhelo yomfazi namhla uzokwenza inkokhelo yendoda egqoke ibhulukwe njengami iyophuma emkhonweni wejazi lami usho babila nangempela wathi mayisithela yoqhamuka abantu wathi nami ngingushembe amanaza athi bhuka amlandela nami ngingushembe athi bhuka amnazara nami ngingushembe amanaza athi bhuka amlandela nenkawu yaqhamuka nami ngingushembe qhamuka inalandela anenzeka siyayibona yenzeka ukuthi nathi nenkawu nawushembe enamalala letha vele ilandela mase kwathi nje umuntu wakwashembe uyalandela uyala nenkawu nami ngingushembe bamlandela uthi wathi uNkulunkulu uma sithela lapha kuzoqhamuka inkokhelo yendoda yayingcono eyomfazi kodwa lenkokhelo iyoqhamuka umuntu ofaka ibhuluke oyoqhamuka emkhonweni wami anazi ukuthi inkokhelo enjani kwaba khona inkosikazi lapha ephakameni yaze ushembe kwahlakazeka ibandla kwaba yiyo yonke into lahlakazeka nje ibaxosha abantu yenza yonke into
lenkosikazi uMamthembu okuthiwa inkokhelo kodwa wathi mana ngempela usithi ubaba esithela kwenzeka leyo nto lahlakazeka ibandla lamaNazaretha njengoba lahlakazwa uMamthembu kodwa uthi ubaba leli namhlanje liyohlakazwa indoda kodwa leyo ndoda iyophuma emkhoneni wami ayiphumanga emkhoneni wami yaphuma emkhoneni wakhe leli bale njengoba linjela njena umuntu walihlakaza waphuma emkhoneni wababilanga ubabilanga wakusho lokho ngoba wayevela ezulwini wathi lenkokhelo iyophuma ezulwini lenkokhelo akusoyoba inkokhelo yomfazi sokuba inkokhelo yendoda kodwa leyo ndoda leyo iyophuma emkhoneni wami ubabilanga isimangaliso so ubabilanga isimangaliso so washo njalo mina wathi ngiyobuya inhlansi iyovuka emlotheni liyovuka leli bandla ngithena usifundiswa uShembe ukuthi into ebalekile lapha umoya kaShembe hayi isibongo sakaShembe sifundiswa ngomoya kaShembe uthi kwenye intshumayelo kupage 126 lencwadi kalokhuza kamnyana uthi ingakho ngihlele ngisho ngithi funane abafundisi abanomoya kaShembe noma babancane ngeminyaka nibafundise namakhosikazi nawo engaba abafundisi kodwa nifuna abafundisi abanomoya kaShembe ikhona nje kwathi bakuvula lelo kuza kwafika nabo abafundisi abasha base abangazilutho kuNazaretha kodwa engathi mabengena ngatsheni ukuthi abafundisi abanomoya kaShembe laba abantu abanomoya ngathi hayi banabafundisi namakhosikazi banabafundisi uma unomoya kaShembe unokukholwa ngempela ngoba lapha simelene nokukholwa omunye umuntu bengithuka ku Facebook ethi uhlaleleni udadewethu uhlaleni emthuka ethi ispoke uthi ke omunye wenu angazi thobani uthi hey kodwa siyasithanda ispoke ngoba sisifundisa ngomthetho kaNkulunkulu amen wathi lesi spoke sisifundisa ukuthi sehlukane nezangoma lesi sipoke sisifundisa ukuthi singawahlabela amadlozi lesi sipoke sifundisa ukuthi ningamthatha umuntu nimenze ukuthi uNkulunkulu isipoke esihle lesi ngoba isipoke esifundisa ngoNkulunkulu uthi baba ilanga noma ngaba yinja kodwa mayikhuluma ngoNkulunkulu uyilalele mabethi uhlaleleni udadewethu bacabanga ukuthi bangithuka kanti uhlaleleni udadewethu ngempela ngoba nje uNkulunkulu ethi uAbraham umngani wakhe ngoba uyamlalela uyamthanda nami uhlaleleni udadewethu noma efika lapho wathi ngudadewethu so akuyona inhlamba ukuthi uhlaleleni udadewethu mawuthanda mbize ngesipoke kodwa shona ukuthi isipoke sinjani ungagcini ukuthi isipoke sho ukuthi kufika isipoke esisimangaliso kufika isipoke esithi abantu abehlukane nezangoma kufika isipoke esithi abantu abangawahlabela amadlozi kufika isipoke esithi abantu bengamkhonzi omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova kufika isipoke esithena fundisa abantu ngoJehova uthathele emfundisweni kaBaba mkhulu isipoke leso kulabo bantu isipoke kulabo bantu babhale kakhulu ngami ku Facebook amalunga ebandla lasebuhleni angazi noma lokhu kulahlwa icala unyazo kubenza besangana ekhanda noma kubenza begule ngengqondo angazi ukuthi khona kokuyiko kodwa kunabantu abasangana nje
uthi kwenze njalo bathi hayi sizoqeda ngampanza uma sisuka kumpanza siyiphakamele uma sisuka esiphakamele bese beyibala zonke lezi ezinye amabandla bese sithi hayi sisuka lapho sizoqeda ngamaKristu sisuka lapho siqede ngamaMuslims uyabona uyahlanya lo muntu uyahlanya washo njalo kwabilana wathi angaze ngihlale nezidakwa kodwa ngiyaqala nje ukuhlala nezidakwa uyambona umuntu Michael Mtho isidakwa lesi uthi babilana namanje yabona zidakwa ziningi uthi uzoqeda ngama ngathi uqeda ngami ngoba ngitheni uyangithuka bangithuka bathi njengoba bengasashumayela nje okhozeni yimi ngifuna ukuthi ngishumayele ngedwa yadakwa lo muntu yadakwa kodwa basi kahle ukuthi ummeli wasethembezinhle okhipha incwadi wayesokhozeni nakuyo zonke indawo wathi abaphuma abantu basebuhleni kodwa bona sebethuka mina bathi imina ngoba ngifuna ukushumayela ngedwa mtho yadakwa lo muntu bathi umpanza iphara bani ngiphara yes kusho abantu basebuhleni amalunga ebandla labasebuhleni ngiphara mambuka ngiphara mina lokhu ngazalwa ngiNazaretha ngaba iClarksuthi ngaba umshumayeli ngaze ngazoba umvangeli njengoba manje na ngiyimpunga njena ngafunda esikoleni ngafunda first year ngaze ngafika euniversity ngasebenza ngaba imantshi ngaze ngaba imantshi yase regional court ngathatha impesheni ngakho umuzi wonke lo muzi waMonestezi ngawakha ngemali yami nana ngikaze ninwakhe lo muzi itheni khona lapha na ufica ukhona nezimoto enginazo ngayithengela ningekho kodwa lo muntu wasephweni uthi iphara umbuzo uthi umholi wakhe wasebenzaphi umholi wakhe wasebenzaphi njengoba umholi njena enayo yonke into wasebenza ngoba mina ngasebenza mina throughout my life ngafunda ngasebenza namanje ngiyasebenza abaholi abaningi bavele befike njena esontweni bevele befike behlale ezihlalweni kuthiwa amen uyingcwele behlale bengenzi lutho kodwa makuphela inkonzo benikelise basebenzela uNkulunkulu labo bantu ubabila ngakazi yenza inyanga ezolo ayikazi yenza akaze uqala ngalabaholi ukuthi kube khona umholi ongena esontweni efike ehlale phansi efundiswe ngabantu ukuthi uNkulunkulu uhamba kanjani noma babheda bethini uhlelo umholi ulalela abantu kuze kuyophuma inkonzo nangesonto ezayo uhleli kuphela mayingena kuthiwa amen uyingcwele mase kuphuma inkonzo enikelisa wona umsebenzi wakhe lo mina ang-exaggerate lokhu laqala lalibanga laba khona akaze bekhona elodwa isabatha lapha engami khona phambi kweni ngikhuluma ngendaba kaNkulunkulu akaze ngisho ezulwini kubhaliwe akaze not even one sabathi lapha engake nje ngisho ngabe ngiyeza ukuthi ngiyagula ngiyatotoba ngize lapha ngisho ngingazi ukuthi ngizothini ngiyaguqa ngicele kushembe ngithi inkosi angazi ukuthi ngizothini ngicela ukuthi kube ngiwena okhulumayo ekhuluma ushembe ngoba ngithunywe uyena kodwa yena uthunywe uNkulunkulu manje na-ke kukhona abantu abangisongelayo bathi bazoqeda baqeda ngami ngoba ngenzeni ngoba ngithunyiwe ukuthi angifundise abantu ukuthi abehlukane nezangoma icala lelo ngithunyiwe ukuthi angifundise abantu ukuthi bengawakhonza amadlozi icala lelo
ngithunywe ukuthi ngifundise abantu ukuthi abangathi umuntu uNkulunkulu. Ngiyabathuka ngoba kusho uNkulunkulu. Ngenza into eshiwo uNkulunkulu. Kodwa ngaze ngivele ngisukele umuntu nje ngimthuke. Abantu noma ngabe umuntu umKristu noma ngabe umNazaretha uma esenza into engasahambelana noNkulunkulu ngithunywe ukuthi ngiyiphikise. Njoba namaKristu ngaphikisa ukuthi akuhambelana noNkulunkulu bethi uma bethi abaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Uma umuntu ethu ikholwa edlingulube ngizomphikisa. Uma umuntu ekholwa eqhamuka egundi ikhanda ngizomphikisa. Uma umuntu ekholwa ethi ufaka ibhluku ngizomphikisa ngoba kubhalwe phansi ukuthi lezi zinto ingenziwe. Kodwa angizovele ngisukele umuntu nje. Ngeke ngikwenze. Kodwa ke laba abalwa nami bathi bazoceda. Becade nami, do they know who I am? Bayazi ukuthi ezulwini kwakhishwa ingilosi ezu7 zizongibheka. Ngoba uNkulunkulu efuna ukuthi lento ivuthwe. Ubani yena? Ubani? Akho umuntu ongangenza utho ngoba ngithunywe uNkulunkulu. Angihambi ngedwa abantwana basephambi nathi ngekho kumeza ngihambi ngedwa. Njoba sinomkhokheli nje sihamba noNkulunkulu, sihamba noShembe. Ubaba ilanga wathi wangethembisa. Mhla engigcoba mhla ka26 uMarch 2011 wangithembisa ubabila. Wathi amaNazaretha azokosa kodwa ngeke eze kuhle. Namanje bengangosa noma ko Facebook kodwa ngeke bengenze lutho ngoba ngihamba noShembe. Wangempela ngithunywe ukuthi ngikhuluma indaba kaNkulunkulu. Le ndaba kaNkulunkulu ngizoyikhuluma. Labo abathi ngiphaka ke bebuka abaholi babo kuqala. Ukuthi ngempela phakathi kwami nabo ubani oyiphaka. Kosi ngithi-ke sihamba nesimangaliso, sihamba noNkulunkulu uJehova. uNkulunkulu bantwana basekuphamela usenzele isimangaliso. uNkulunkulu uyibonakalisile kithi. We are a test case yokuthi uNkulunkulu uJehova ukhona. Lo uNkulunkulu kaIsrael wehlele kithi. We are a test case. Mawuthanda sitest ubone ukuthi nginamanga yini. Wawabona abantu okuvele kusuka ingilosi ezulwini ifika izohlala nabo. Ihlale nje nabo for almost 15 years. Isifundisa yonke into yasezulwini. Wakuzwa blog. Namhlanje bonke abantu bakhala ngeCovid-19 ukhuluma ngo-vaccination basangene umhlaba thina sikhululekele. Amen. Sikhululekele.
Akhona omunye umuntu lapha siyezwa nje nabantu batatazela ngo-vaccination, batatazela ngo-COVID-19. Thina sikhululeke. Ngani ngoba thina sithathe isifungo sikaNkulunkulu. Thina sinophawu olufana nalolu phawu olwanika abantwana bakwa-Israyeli mhla bephuma eGibhithe. Abanikezwa uphawu lwegazi olwapendwa elukhuzeni esicabheni. Kwathiwa niyobona ngalolu phawu ukuthi laba abantwana bakaNkulunkulu. Nathi the mayifika ingilosi yasifaka uphawu lokuthi cha nina ningabantwana bakaNkulunkulu, anizokubulawa nje ngalola iCOVID-19. Lutho, I'm proud of that. Yathi ingilosi khiphani umnikelo 100 rand ngophawu. Nithi manje lo mnikelo niubeka lapha nivume izono zenu nezono zoyihlomkhulu. Nicele uphawu lukaNkulunkulu. Ngalo 100 rand niyocela kuba iCOVID-19 inganibulali nomndeni yenu inganibulali. Into enjalo yakenzeka. Sesike sabulawa nje iCOVID-19. Lutho. Wonke onke amaNazaretha ayafa sikaze sife thina. Ngisho abantu abangayiwa amaNazaretha abayenza lolu abalifuna lolu phawu abakaze befe. Ngisho ihlobo zabo ayikaze zife. Lutho. Akuninanodwa. Baningi bakhona abantu abangayiwa amaNazaretha abayibonayo lento ukuthi lento lena inokuphila. Bayenza lento abakaze befe ngihlobo zabo zikaze zife. Namanje ngisho njalo. Ngithi labo abakumukelayo ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu, labo abakwemukelayo ukuthi bayisizwe samaHebheru, labo abacela ukuthi behambe nathi bephile kwi-COVID-19, abayenze lento engathi abayenze, bazophila. Ngoba we are a test case yokuthi uNkulunkulu wakwa-Israyeli uphakathi kwethu. Lesi sihloko bengisesholo lokho ukuthi lo uNkulunkulu wasinisa abantwana bakwa-Israyeli namhlanje la uphakathi kwethu usindisa thina. Abangabazayo ababukele kithi ukuthi sesike safana. We are a test case. So ukuthi uNkulunkulu esimlandelayo umsindisi. Nabo ke uNkulunkulu abamlandelayo uNkulunkulu ababakhile bengabasindisi ababaphilise. Sibone ukuthi ngempela bangabasindisi. Akhona yedwa ongasukuma ethi uNkulunkulu wakhe umsindisi. Ithina sodwa ngoba ithina sodwa esifundiswe nguNkulunkulu wakwa-Israyeli. Bonke abantu abamnyama abathi bakwemukela ukuthi uJehova uyena yedwa uNkulunkulu. Bonke abantu abamnyama abakwemukela ukuthi singama-Israelites. Bonke abantu abamnyama abakucela ukuthi besinde kule COVID-19, but besinde on condition ukuthi bangama-Israelites. Besinde on condition ukuthi lo uNkulunkulu wethu uJehova uyena uNkulunkulu yena yedwa. Abaqhubeke nalento engiyenzayo bazophila. Inkosi busenokhe uzwini. Inkosi busiphama kwebani. uNkulunkulu wasephameni, uNkulunkulu kaShem, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsrael, uNkulunkulu kaMose. Siphambi kwakho Nkosi ngalesikhathi samanje sicela Nkosi kuba sikhumbule. Okokuqala Nkosi lolu phawu Nkosi usibekele lona alibonakala emhlabeni. Libonakala ukuthi thina asibona abantu bomuntu. Kodwa thina singabantwana bakho Nkosi yezulu. Sivikele Nkosi kuzo zonke izifo. Masingabulawa Nkosi iCOVID-19. Nezifo zonke Nkosi azingabalula ukuthi zisibulale. Siyacela Nkosi kuba nendlala ingasibulali. Wena Nkosi usenze sibe ngcwele. Usifundise Nkosi uba sigcine umthetho wakho. Sihambe Nkosi ngendlela yakho. Kuthi konke Nkosi sikwenza Nkosi senze lokho Nkosi okuthandwa nguwe. Ngelakho shembe igama manje zephathe. Amen. Amen.